amabandla abantu abamnyama wonke umuntu ufuna ukunakwa yena. Kanti sikunaka ufika emva kalokho ufana uqina bese ugada abafikayo wenze kubo into enziwa kuwe mhla ufike embusweni. Asikwazi ukukuthwala sikubambe for 10 years. Udinga ukukhula umzalwane. Bamba isandla qina bese ugada abafikayo ubanika isandla. Alikhona ibandla labantu abangobhebe enkosini abadinga ubhebe isithwa for years. Hayi baba akasangithanda wayengifonela. Ngangikufonela ngoba ufika. Fanga bona manje ufonela abanye. Help your father. The true sonship, it's a son ekopela the act of his father. We are not a son in your church omufuna njalo ukuhlezi ubelethiwe. A true sonship, ithi yini engayisusa as a load from the shoulders of my father. Angithi ngakho nje imost yenu ishintsha ababandla njalo. Hayi angisathandwa manje. Njalo hlezi uyi new member somewhere. Njalo uyamukelwa somewhere. Do you know ukuthi uma uyinikela njalo emabandleni kure ukuthi ungakhula? Ukunaka abantu abashintsha ababandla njalo abakhulanga. Ukuthi basilutha ngokuvutha. Kungathi bayashisa kanti ngoba basanakufika. Igrowth ayikho. Because njalo uma uyinikele ebandleni usuke uyitshala njengesihlahla. Uma uphuma usuke uyisiphula. Uyoyitshala somewhere. Usathi uyabamba 3 months usuyisiphula. Uphinde uyitshale somewhere. Zithi impande ifuna ukujwayela. Hayi khona umfundisi omusha ofikile odumile endaweni. Sukhonza la. Hayi after 4 months hayi khona umuntu ofikile. This one engishoyo ayina amen vele. One of the things when we speak about in the local church eyokuthi you need to be rooted. You're rooted. Yini ebuyishaya abantu ukuthi bafuna le stage sesandla for years. Kanti isandla esesikhashanyana. After that ubamba leyo ndlela ukuyipha abanye. Bamnika isandla wami. Thiwa mayisema wabe segxuma.